wasekolile. Mama ngithe ngihambela ngisejozi, ngahlangana nobaba osekolile. Wangibuza wathi lo baba kimi nyandusa idlala yini ingoma mfanami, wangibuza. Bafowethu, kubalekile ukuthi ngempela siulalela umthetho, sigcine lezi zinto abathe asigcine, ngoba zizosiza ekuthenini ukuthi nathi sikwazi ukugrow up, siqhubeke nempilo. Njengoba nje singonyanda nathanda ukuthi ngakusasa sinenzele imiculo, siqhubeke nomculo, ungafuni ukungibona sengigula kube ngathi manje ngumuntu ongakhoni nokulalela, kanti vele kubalekile ukuthi sikulalele. Njengoba ungibona ngiphethe ngapha imask le iyafakwa, ningadidako kumhlophe ukuthi thina sidla amanzi kakhulu eingabi zami. Asifani nalamanye amadoda lawa anoma egqoka lezi zinto engathanda ukuwashawasha ekhanya, asuke zivela ukuthi hayi amanzi abajwayelene nawo. Ngapha ngiphethe i-sanitizer, uyaspray nje mngani wami, athi ngikukhombisa uyithatha la, and then mase uyakwazi ukuthi ushikishe izandla zonke for ama-germs, ukuthi ungagcine mhlawumbe utholakala usuthelela abantu ngalesi sifo lesi, noma ususiphethe noma kuxhawulana kanjalo ngithi abo wenkabi zami. Ngiphinde ngibuye ngapha-ke ekuthenini kwezomculo, njengoba siphusha nje lezi ishandisi kanje, silekelelana nohulumeni ukuthi ngoba singama-artist okufanele ukuthi ena sikwenze lokhu, ngoba sisebenzela umphakathi, sisebenzela izwe lonke, ekuthenini ukuthi likhuthale, ekuthenini ukuthi liwulandele umgomo nemibandela kuze kugcine kuphephekile wonke umuntu. Nake sanitize nayi mask ifake ngakithi kaZulu, njengoba siwufake engezweni kangaka. Mina-ke engezweni kade ngafika kudala kakhulu engezweni. Ngifike usene amadoda esagqoka bona oBrentwood namateki nembadada. Ngiyabonga inkunzi simalunda-lunda-ke lesithutha senkunzi majikele eshobeni, malambazi adla iy'mpande zakhe phansi ehluhlwe kwemdletsheni. Angandile kakhulu ngokubi, madoda niphathe kahle. Sekhona-ke la emculweni sazophusha, sazokhipha i-single track enzima kakhulu ehothe nomlilo, nilindele kakhulu esithi uhulumeni silekelele, solekelelana nawe sikwazi ukuthi sibhike lolu bhubhane selusehlele, silishaye libuyelele eChina. Utshwala kuvalelwe khona lokho ekuthenini ukuthi abantu bekwazi ukulalela, ngoba mawuphuza kakhulu utshwala ugcina enye into usungayilaleli ngenxa ukuthi usurula utshwala. Siyazi abanye abafowethu bahluleka etshwaleni, abanye abafowethu utshwala kubaphatha kahle, kodwa-ke hayi ukuthi utshwala kuseze kuba bikho, kuzoba khona nabo, kodwa-ke asiqale silwe nalolu bhubhane uzosenciphile mase buyasha. Hayi bafowethu, ngibonga unyanda lo mfana osehluhluka emdletsheni odle ngamanzi-ke nakhulu la emculweni. Ngiphinde ngibonge kuma-radio station asisapotha kakhulu ukuthi esiphushele thina esingabaculi esisebasha sikwazi ukuthi sivelele kubantu, sibathulele imisebenzi emihle kanje, sikhulise isizwe kahle ngendlela efanele nangenhlonipho. Ayusho.